Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosinophile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you so much. Mangabe mushaki igama lami ngiphilile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Please kindly subscribe. Mangabe ka subscribe, you like the video, share the video, and yeah man, don't forget to like and to share as well. Okay. So kule video guys, ngicela sikhulumeni ngodaba lapha naluka mama ukhona ichume. We know ukuthi kuleli viki nje lidlula sithi mhlambe amabili adlule bekulokhu lapha kubhizi ke ngokushona ukudlula ke emhlabeni kamama ukhona ichume nomama uzanele Mbokazi, something like that. You guys okuyikuthi ke bobabili bagcine sebebekiwe ke endaweni zabo zokugcina ke you guys. So kulesi story lapha ngithanda ukuthi sikhulumeni ke ngomama ukhona ichume kuthiwa ke umyeni kamama ukhona ichume uye wavela lana. Ngiyabona inkundleni zokuxhumana abantu belokhu bephikisana left right and center you guys ukuthi no, umama ubengenayo umyeni umyeni wakhe wayeshade naye ba divorce ngo-2004 kwakungubaba uMabuza, something like that you guys. Ke kodwa kunodaba lapha naphela kulomyeni kamama ongokudabuka eMelika ovelile kwavezwa nezithombe zabo bebonke kwavezwa. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe umama njengoba bekumuntu obesebenza futhi eyana overseas ube naye umngane ngale overseas futhi ngathi bebeshadile. Mbona kuvela lapha nezithombe zabo kuvela ke I think that is a marriage certificate into ekanjalo guys. Abantu balokhu bephika enkundleni zokuxhumana, hayi mama ubengenayo indoda, this and that, please leave mama Khoni alone into kanjalo you guys. So ngeke uyazi impilo yomuntu yonke iphelele you guys, especially nje you know, I mean come on, ube celebrity mama but okusala ibe nempilo ngaphandle ke ka you know kukuba celebrity and all that. Kusho ukuthi ke umama wayeshadile wabuye wahlukanisa ke nomyeni wakhe la eMzansi, kodwa kwabuye wathola umngane ke ngaseMelika okuyikuthi naye ke besebeshadile into ekanjalo you guys. Okuyikuthi mina nawe lokhu besingakwazi ke kodwa kuvela ngoba phela ubaba usoluveza lolu daba you guys, eveza ukuthi udabukile kakhulu ngoba abamfakanga ndawo when it comes to ke inkonzo yo ama memorial service konke nama funeral service kamama. He wasn't included, he was excluded. Engathi ke ublame ke ingane zikamama ukhona ichume. Okay, asingena lapha nodabeni singaze sakhuluma kakhulu. Ikhona engikubonile mina njengoba ngichaza ukuthi khona izithombe, kukhona icertificate, kukhona ngizolahlela kuma screen kulaba pixayo bethi ngabantu laba sebebuye egcineni umuntu seshone ngoba sebefuna ukuclaima. Angazi you guys kuningi udaba lapha naluthi udubeke umncwabo umyeni kaKhoni ecikwa ke izingane. Lapha nesithombeni kukhona ukuthiwa zazimnandi ke lezi insuku kukhona ichume nomyeni wakhe wesibili omnumzana uDavid Joseph Jr. Asibona isithombe lapha na kumama ehleli nobaba ukhona umuntu wesithathu ngale ngasekhoneni. I'm gonna place this one my screen for you, okay? So ke lapha na kuthiwa ke umyeni wesibili ke womlingiso ngase kukhona ichume akalubhadanga inkonzweni yesikhumbuzo neyomncwabo ecikwa ke kungabandakanywa ngesikhathi ke kusahlelwa. So umnumzana uDavid Joseph Jr ke uzinze le eMelika ugcine esethumela ke umyalezo oyivideo njengabanye osaziwayo. Akafikanga kodwa uyenzele ivideo. Umshana womyeni ke lapha na umshana kababa uDavid Jr ukuthiwa nguKhela, or do you say Khela or Khela, something, this Kwela uDominic uKhela Dominic, I think so. I think we say Khela Dominic. Utshele ke iphephandaba ukuthi umalume wakhe uphatheke kabi ngesenzo sezingane zikaKhoni ngoba simenze wagcine ngakwazanga ukuzovalelisa kumkakhe. So uKhela ubesethumela ke iphephandaba izithombe ezinoKhoni noJoseph certificate esiqinisekisa ukuthi besebeyindoda nomfazi ke ngokusemthethweni. Ngizosilahlela on my screen ezinami ngisithatha lana just to show you guys. Kuvele ukuthi ukhona ushade noJoseph Jr eLouisiana US ngo-August 26 ngo-2021. So bashade ngo-2021 ka this is 2024. So ngalonyaka ukhona wabhala ke wabuye wacishe inkundleni zokuxhumana elila ngokudlula emhlabeni komyeni wakhe oqala umnumzana uJerry Mabuza. Umyeni kamama uJerry Mabuza wadlula emhlabeni ngo-2021. Umama wabuye washada nobaba uJoseph Jr owaseMelika. This is what I'm understanding, okay? Kunesithombe ke laphana kubhala ukuthi zazimnandi ke kubhala ukuthi zazimnandi ke lezi insuku kukhona ichume nomyeni wakhe wesibili omnumzana David Joseph, okay? Nabaya lapha nesithombeni sababona bebonke ke. For those are arguing phela mbona abantu bephikisana kakhulu especially ka Facebook. Ize ukhona eshiye emhlabeni abantwana abane okungu Itumele Ngichume
Lungelo Chume, uThabisile Mabuza, uNothando Mabuza, kodwa ayikho ingane ayithola ke kuJoseph Junior. Ukhela uthe yilezi izingane zikaKhoni ebezingafuni umalume wakhe abambe iqhaza ekuhleleni kwenkonzo yesikhumbuzo neyomncwabo ebezise Oasis of Life Family Church ngase Davidton ngoLesibili. So enkulumeni ayenzeke ku video ese Donaldsonville eLouisiana, uJoseph Junior uthe akalahlelwanga unkosikazi kuphela, akalahlekelwanga igesi unkosikazi kuphela, ushiywe emhlabeni nomngane wakhe nengilosi. Yize emlandweni kaKhona kubhalwe ukuthi washada noMabuza kusukela ngo1985 kodwa bahlukanisa ngo2004. Kodwa uJoseph Junior uthe ubudlelwane bakhe bezothanda noMamKhoni baqala ngeminyaka yabo 1980. What are they trying to say? Why sashadile phela no whatever you guys. Now I don't understand there. But anyways, ukhona Chume again lapha nesithombeni enobaba umnumzane uDavid Joseph bebopha ke ifindo lomshado ngo2021. Should we look bephila bonke bengabangane and all that, kodwa ke bashada ngo2021, okay? Bekungakhathaleki ukuthi umkame ukuphi nezinkala emhlabeni, kodwa wazi ukuthi uJoe uzobe khona. Njengani nonke ngiphuke umoya kushena ubaba uDavid Joseph. Njengani nonke ngiphuke umoya ngiyothola ukududuzeka noxolo uma ngingazi ukuthi umkami ubengithanda. Thanda sami Khoni, ngifuna wazi ukuthi ngifuna ukuba nawe namuhla, kodwa yazi ukuthi uJoe uzokugcina injabulo yakho nohleko lwakho enhlizweni yakhe. Ulale ngokuthula babe. Kuphetha uJoseph owagcina ukubonana noKhoni ngoncibijana ngaphambi kokuba umufi awuyele eNingizimu Afrika ezoqopha ke omunye umdlalo. Siyazi sonke umama phela obe actress, so beloke ehamba up and down. Abagcinana ngakudala nobaba Mabuza ukusho khona ukuthi ngempela bekungumlingani wakhe. Ukhela uthe enye amadodakazi kaMamKhoni yamazisa ke ubaba uJoseph ngezinhlelo zokufihla umama ngomsombuluko oyedlule, kodwa bangambandakanya kuzo. Kodwa at least wayemtshelile inkosi yami there's a certificate lapha nesomshado, nansi yani certificate somshado siyasibona esikama uKhoni Chume noMnumzane David Junior. So uthe uJoseph noKhoni bebengamathe nolimi kangangoba bagcina ukuxhumana ngeFaceTime sekusele izinsuku ezimbili umufi ashone. Kuthi 2 days before mama ashone babe naye lapha into video call whatever. Ukhela uthe beumndeni baphatheke kabuhlungu ngoba uKhoni noJoseph Junior bebehlale bendawonye. Imizamo yokuthola ukuphawula kokhulumela umndeni kaMamKhoni uMnumzane uBonga Phesi ayiphumelelanga ngoba unqabile ke ukuphawula. uKhoni yena ke washonela esibhedlela saseGoli Garden City Hospital eqaleni kwenyanga emva kokugula isikhashana. Ufihlwe ke ngokuhlonishwa ngomndeni ngokuhlonishwa uhulumeni waseGauteng lapha ke ngoLwesine. So ngibona abantu bephikisana kakhulu ngakho decide ukuthi ngiyenze le video. People are just arguing about ukuthi umama bengenayo umyeni lo baba waseMelika ngosefuna ukuzoqoqa into kanjalo guys. Kodwa ke bona ithombe siyasibona nesitifiketi somshado umama obenayo relationship. Let us stop arguing. Ubenayo relationship ize ubengayazisi abantu ngayo, kodwa kubenayo umyeni wase America. Okay, thank you so much ukuthi ibuke le video, like it, subscribe and share. Sizobuya sihlale njalo kweyelandelayo. Bye.